ngiyayikhetha inkosi enkulu yasePhakame. Yezwa abantwana benkosi, ngibonga kakhulu kubaphathi balapha ekhaya. Bonga nakumshumayeli. Ngoba ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngafika eThempeleni Limbe, noma hayi kuleli izwe laseGauteng. Athola kukhona abaphathi bakithi ePhakameni abazi kakhulu inhlonipho. Kodwa lo owayephethe umsebenzi kaNkulunkulu, ikhona into eshiwa abantu bethi uma sekuze kwathiwa makwandiswe kumphathi wenkonzo, kushiwo kimi ngiyumshumayeli noma umvangeli, angisadedeli noma umvangeli noma umfundisi. Zangibuka nje lezi insizwa, kwavela omunye ngapha ngazoma umhlambululi noma uyini, wathi somnika amasithanga umsebenzi wethu phethe thina. Kathi cha kulungile, kodwa-ke ngisho ukuthi ngiyabonga kumfowethu kumshumayeli ngenhlonipho noma benomsebenzi. Inkonzo yakhona awuxolo, anomsa inkonzo yakhona ayakhona leuxolo. 164.
uma ngizwa amen omkhulu uma nithi noma uma umshumayeli ethi siphansi konyansi ubeke sikhumbuza indaba endala umfundisi obekhuluma ekuseni. Bantwana benkosi, isithombe ngicela ukusho ukuthi sigulelwa unkosazana kakhulu. Ngithe ngiyaguqa ngase kuyadlula emahlweni angazi kwenzeka. Siphathekisele kakhulu unkosazana uNombasa. Sesimele sibi. Uyasikhumbuza indaba enkulu kubantwana benkosi ezulu. Ubaba umfundisi esikhumbuza indaba endala. Eyakhulunywa inkosi la. Kubungezwa ukuthi kuthiwane enkonzweni. Ungephuthi lodwa usuku kuze sabatheni kodwa uhamba ungaphethe amasabatha onke. Uthi kwafika intombazane ephakameni ngesikhathi esidala senkosi yamakhosi la ngaphuma sikodwa. Amen. Yafika le ntombazane ngesifo sayo. Iphethwe isifo sabakubo somndeni. Ithi inkosi yasephakameni amaNazaretha ayengakabaningi kakhulu. Engicabanga ukuthi mhlawumbe ayengaphansi kwenu njengoba. Ngoba ukukholwa lokhu kwandamanje nathi sesifikile ephakameni. Bekuyingcosana lokuthi gwagwa uNazaretha lo abanye benamahloni kakhulu ukuthi bangamaNazaretha ngoba kuthiwa bakhonza umuntu. Ithi inkosi yasephakameni sondelani amaNazaretha sizothandaza sishaye uciko olubheke ezulwini ukuthi uNkulunkulu akuphilise le nto. Nangempela amaNazaretha sondela afika ahlabelela athandaza enza yonke into. Athe mayeseqedile kwahlukana kanjalo yahamba inkosi yasephakameni. Yangena egumbini la. Sikhathe la phuma sikhotha nekolothalela. Ngwamlangweni kwezesikogweni. Ukhakhayile inkomo zakithi emkhayideni. Silwane sasezulwini. Amen. Insizwa le yayithi mayibheka ukuzelisiso ngaphakathi. Ngamehlo kuphela. Yayithi mayihlaba ngamehlo lensizwa lena mayike yathi nje yawatshekisa yakubhekela nganxanye ngapha. Wawuphamazela. Uthola umuntu ephamazela kodwa akawaphambanisa ukulenza ukuthi uba. Yayidala ngenye indlela lensizwa. Ithi inkosi yasephakameni bantwana basezulwini. Bantu abamsondelana uzobotshela imiphoto. Ufikile uNkulunkulu ebusuku ekulaleni kwami. Wathi ngibheke ukuthi ubani ngibheke phansi. Uthi ngithema ngithi ngiyabheka ngabona indlu yesizulu. Ngathi ngibona indlu yesizulu Nkosi yamakhosi. Nkosi yezulu nomhlaba. Yathi inkosi noma lathi izwi yini phakathi kodwa konke engifuna ukukhuluma ngayo vuma ukutakulwa mawutakulwa endaweni engaphilile kahle. Ngoba njengoba bekhona nje ukhona umshumayeli bakhona abasizi bakhe abaphathi abathize. Akekho ozokwehla esifulweni ayikho ingilosi emaphiko ezokwehla esifulweni ezokulaya ukuthi hamba kanje mntana makhandwa kanje. Akekho ozovuswa futhi emathuneni aphinde azoshumayela abantu. Yathi inkosi mayihamba inkosi uJesu Kristu abantu bathandaza bathi inkosi vusa omunye ufana naye. Akho mklozi ezofika izokushumayela. Ithi inkosi ngithemba kuthiwa ngibheke ngase ngiyibona le ntombazana. Isendlini yesizwe. Babuza izwi lathi uyayibona yini
umuntu ophakathi na wathi Nkosi, wathi ngibona intombazane le ebesithandaza. That izwi iphethwe ukufa komndeni. Kungenzeka ingasini umndeni usuphelile ususela yona. Kodwa kusayisinde ikhombisa umnyango ezophuma ngawo. Mayiphumile iyasinda, kodwa mayingaphumanga izohamba emhlabeni. Ekhaya alokuthula, lokuthula jabula. Ngabona umnyango ngathi bangibheka ngase ngibona ukuthi umnyango ungasesandleni sokunxele. Ngathi mntanami bemeze intombi. Uyamenyeza sipho sami. Waphunywa ngapha, phunywa ngapha. Yala ngasempumalanga hayi intona la. UNkulunkulu ngapha. Asho njalo Inkosi yezomhlaba yathi izulu sokukhomba noma sesifile, noma ngabe sasogweni, noma somlilo, noma esamfutha, noma esamanzi, noma eselanga, noma esamakhaza, kodwa siyobizwa ubizwe kuthiwa mfundisi noma mshumayeli. Uyamazi lo muntu uthi ubesonda phambi kwakhe. Ithi Inkosi yezomhlaba ngase ngithi mntanami nanku umnyango ngasesandleni sokunxele. Yayinkosazana yaya kwesokudla. Hayi ngapha mntanami, uyele ngapha ngasesandleni sokudla. Hamba kancane ngakwesokunxele uphume ngapha. Yaphinda yaya ngakwesokudla. Angazi umnyango noma ujika noma lento ejika yayenzani kanjalo. Mntanami ususeduze umnyango wakho, ungakusayela manje ngakwesokunxele. Sewuye ngakhona impela ngakwesokudla yaya ngakwesokunxele. Mntanami mfushane umnyango, kanjalo njengoba umfushane umnyango ungakwesokudla sakho, isandla sokudla sakho mfushane umnyango. Wathi ukufola yayisiphakama intombazane, yaphakama yasukuma. Hlobo sami, bekuyilezo nsuku esikuzo namhlanje, njengoba yasho umshumayeli ethi ukhona abasalindele i-29, thina sithi siqedile siwinile. Kukhula bona labo abangazange bemukele inkosi ethiwa ekhotheme namhlanje, bethi khothamisa. Ibona abaphethwe lo mkhuhlane. Oyathi mayimenyezwa inkosi, imenyezwa indoda eyigundisha isikopho okuthiwa umfokangqoko, yamemeza yathi uSibantwana niyamazi na? Kwathiwa yebo. Wathi oyinkosana yenkosi yamakhosi inyanga yezulu. Kwathiwa yebo. Wathiwa namhlanje wayisesho ummeli owayekhona inkosi eyishekwe nomafaya. Wathi namhlanje nikholwa uSibantwana. Bathi bakhona bathi owakho loyo hamba nawo. Njengoba kade nisho izolo nani ngesikhathi bememeza kwesibili, nathi mthatha ahambe naye. Nami ngomshumayeli ethi yolandelwa izimoto ayithile noma kade ethathiwe, nami ngisho njalo. Angazi noma imoto ziyakwazi ukukhonza nokudumisa.
nejaji ngeke lenze lutho. Ayenziwa lutho into yasezulwini, uyathanda noma uthanda. Noma ngabe uthanda noma ngabe wenza, hayi bantwana basezulwini, umthetho wakhona noma kubekwa inkosi yomhlaba yezwe nje. Kuba khona abavelayo bethi ukukhosa bakwethu. Kuvela leyandlu ithi ukukhosi bakwethu bahlwitha osibani ba. Belanda imlando ongayazi. Kuba njalo bantwana benkosi, ukhona ukuthiwa kade ephethe inkonzo. Uthe uma ephethe inkonzo wathi hayi lo esho ngoba nganga mhlambe indlala nokulamba. Nakho kuyaphethisa. Wathi hayi lo uzophatha kodwa uyobuya kuyisela endaweni yabo. Bathi uyabona wena, you can pack and go as soon as possible. Ya. Indawo yabo ikuphi? Yiphi? Inkosi inyanga yezulu khona basho emaphepheni bathi yayibambele. Inkosi inyanga yezulu iyakhonjwa kanye nelanga. Inkosi inyanga yezulu iyabuyiswa yakubeka nomfundisi umzobe. Inkosi ilanga labeka nomfundisi umnqayi. Yathi inkosi indlamhlathi kama yayisuphombela isitimela samambondo undaba zasifana abazothathula zayo. Wathi bantu bami, wathi namhlanje ngoba abaholi benu. Ngoba ngiyalizwa icula waselikhala eduze. Akusange isunye ukufa inkosi yamakhosi. Phomela isitimela samambondo washo bantu abasesibili. Yasho inkosi yezulu nomhlaba noma isiphuma emsingengqondo asekuphakameni. Iphuma ikhulwa ngamadolo, ihamba ngamadolo. Yathi sengihlonipha inkosi ezayo abantu abangeke baguqe amabhruwe, ikhulwa phansi ngamadolo. Ihlonipha inkosi ilanga ezayo. Yathi namhlanje ngigoba behlaba abaholi benu. Uma ihluleka lo uyoqhubeka lo. Uma ihluleka lo uyoqhubeka. Isho abefundisi, kanti abefundisi ngempela bazothi manje sebeyilanda, sebephilisha abantu benze yonke imisebenzi yasezulwini. Baqala abantu bathi msukusasise ePhalamende. Namandla nawe. Mfana naye nawe. Wahlala bathotheke. Wahlala ngisho kubaziza kithi emakhulwini omfundisi lona. Kodwa wathi mayifike insuku. Wathi mntanami, wathi bantu bami, eshesekhala, wathi bantu bami, wathi ngikhumbule ePhalamende. Bathi asaze ePhalamende, uwazi ePhalamende, thina sazi wena. Sihlobo sami. Kodwa bengifuna ukusho kule ndaba yale ntombazane ithi inkosi yasePhalamende, bantu bami, izwi bekushiyo lathi mayingaphuma izosinda, kodwa mayingaphumanga ithi ngibekethe fola umnyango ongabasokudla ayangavuma uthi yabuyela ngakwasokunxele. Ngathi mntanami umnyango usushiye ngakwasokunxele yabuyela ngakwasokudla. Ithi inkosi yasePhalamende ngize ngakhala. Ungavumi baphuma. Kodwa ngibonga into eyodwa, ngoba abaphathi benu bantabulile ephepheni okuthiwa yakhiwa le nto 10 years ago. Le nkosi le yamenyezelwa esibili yakhiwa izihlakaniphi ababethi bayazi basePhalamende. Abefundisi bakithi akade bethi uma bephatha inkonzo kuphenduka abantu. Izazi zabefundisi yabanqoma inkosi yezulu nomhlaba ngolunye usuku yathi ngigcobe ezinye insizwa namhlanje, ngigcole iy'lwane zakwamhlola. Abazehlisa basebekhula, bakhula bangaka intaba kanti bakhulela ukulahlwa. Wabona ePhalamende iqaya izulu bantu ababo. Yasho njalo inkosikazi yelulunye usuku yathi awushemba kakhulu nezulu lakhe. Yabanqoma yathi ngigcobe inkunzi malanga. Yayisho bani? Kodwa ngisho khona mlanga ningihela uyamazi uyabazi. Kodwa abantwana benkosi yezulu nomhlaba ithi inkosi ngizangephaphama lo mntwana engaphumanga yamemeza yathi thengesani bantwana benkosi abanomnyango akazange ubone. Kwathi ngolunye usuku yamemeza inkosi yakusondelani bantu abantu yathi le ntombazane akathile izofuna ukuphila isayiphe emhlabeni.
kodwa ngisho ukuthi ngibonga ukuthi umshumayelo niphethe uthe umnyango nanku bantu abantu anizange nithithize noma besekhona abalindele ama-data athize ukulahlwa lokho. Abanye bacabanga ukuthi ngoba ngisiza umngane wami siyahamba thina silandela inkosi yephepha ephuma ephepheni. Inkosi yenza usimangaliso elina noma bengayile ngazange ngiphumelele, kodwa yafaka ikhasethi layo ukuthi inkosi likayise osanda kukhuluma emhlabeni yakhuluma ngokuthi ikhuluma ezintabeni zakithi emathunweni emzimwana. Yathi lo mfana ngamsiza lo mntwana, kodwa abantu mina amaNazaretha namenza namhlanje nathi uyinkosi lithi akangiketule kulesi sihlalo emhlabeni. AmaNazaretha uma ikhuluma naye inkosi ngolunye usuku lo mntwana lona uthi baba, uthi mina nginencane nawe, kodwa befundi bakho yiba befundisi. Kukhona isihlakaniphi wathetha omunye umshumayeli ngolunye usuku wathi hawu, wathi befundisa kade sithi sinithembile nina nisesegoli, kodwa befundisa kade sithi asibathemba abahambi kahle sebephambili, kanti baseduze basemasangweni balindizwi ukuthi iyadlula inkosi esephakameni, bajahe inkosi abayifunayo. Ngathi hlala mshumayeli, cool down, uthule uthi nya usoza umphumela. Akusibona abantu abathanda inkosi lapho abaphambili, othi wena sebephambili, uthi baphambili ngoba badabukile, abadabukile khona into abayenza. Bafunda iphepha emasangweni asephakameni, abasasuki balinde ukuthi inkosi ikushiwo kuphumise ukuthi inkosi isikhothele. Lempela lathi baliphuma izwi bathi siqedile. Wena mama iklasi ezulwini ayifani nayo, ayinamele ayinadata nyemuntu ya lokhu kwehla kwenyuka kwethu bantwana benkosi, noma abanye besethuka bethi sidla imali silwa nendaba yokuzana. Ebusuku phakathi nobusuku kwahanjwa kwathitha inkosi emakani, kodwa inkosi emakani uyibonileni iprogram ukuthi wena usezansi ekugcineni, kodwa wena ozomekela zonke ukuthwala. Kwenzeka kanjani lokho? Yathi inkosi yasuka ngaso leso sikhathi inkosi yabheka entabeni zaseduzeni, ithi angasuka ngilalanga ekhaya, wathi makufika ubuthongo ngagibela ney'cathulo emphetheni ngoba ngihlushwa ile nto lena. Lase ngicabanga ukuthi yimo kuqala kufanele ngimemeze inkosi. Nkosi unyazo lwezulu, ngicela abantwana benkosi ngingaphambani nomyalelo engiwuthole lapha ekhaya. Kuthiwa khona umsebenzi esetshenzwayo. Ngicela ukuthi ngiyabonga ngithe ngisoye khona manje emini wasekufika ukuthi ngiyobona iy'ngane zakwethu esandaneni ukuthi ziyaphila na, zithini ngale ndaba ekhona emhlabeni. Bantwana benkosi ayikho inkinga, ngisho umphongolo wesivumelwano, angikhulumi ngezitsha, kodwa ngisho umphongolo wesivumelwano ukithi, uNkulunkulu ukithi. Ngisho majority, millions of people balandela inkosi unyazo lwezulu. Kuvume thina sathi inkosi wena uThixo, ijaji ngeke lenze lutho. Mama bekunjalo imoto bayothatha ziyothenga ekuseni napho kukaXaba kuyamenyezwa kabili, kujikwa kabili zithengwe, kuthengwe ezinye imoto, uqhubeka umkhumbi kaNkulunkulu. Ekuyizimbi into yasezulwini, amageni ababheka phezulu, incegeni ishone phansi, phithe kubukhopha ayivinjwa. Uyazi basohlala uthi umuntu enkosazana basuka ubishop nakulezi izindaba zaseGauteng wayegcoba inkosi entabeni zasempangeni iphi uma ungazi ngiyakukhumbuza, noma bewazi ngiyakukhumbuza, ayikho instead yoma. Yabonga bantwana benkosi, ngingadini ngiloza lapha ekhaya. Indaba zona ziningi singakhuluma ukushoni la. Ngiyabonga bantwana bami. Good. Msebenzi wakhe mkhulu. Mama bengiphethe wena futhi nawe uzovuka ezakho iy'lwane. Bantwana benkosi yezulu nomhlaba, hlalani phansi njengoba kuthiwa hlalani phansi, hlalani phansi.
kulendinya khona inkosi yezinomhlaba ngamasabatha wonke ukuphakama khona amasango avuliwe umhlangano abajulayo on kuthiwa izindimbane bantu nami ngiyayiza inhliziyo yami sikhumbule ephakameni khumbuleni ukubona uswazi lwakithi usigqoko sakithi esimnyama ubone ngithi inkosi ngivumile ukuthi wena uThixo wami wasizakala izwe noma lingasizakala izwe lithi awusesihlakazelela ayikho into ehlakazekile thina lasikhona nomhlanje yathi nokhomba ukuphakama abantu abayezwa kodwa basenzela into zabo bathi nokhomba ukuphakama nithi kwakuse ekuphakameni la nisho ndlula ngomgwaqo nakampela siyakhomba ekuphakameni sithi nakho ukuphakama okudala siqonde amataba etube ebuhleni yabonga inkosi busise nomduzile nkosi busise ukuba kwebandla